and then nangithatha le iPhone yakhe. Sisibiza ngamakangan. Okay. Sabona emtheni. Ngicela ngiboleke phone. Aphiwe. Aphiwe. Wanda no ayanda lapha. Hayi. Singisacheck ama message. 1 hour later. Okay, Mire. Asingifone Embazo. Yasha. Bathe ayanda uthayisa imoto lapha Straight. Combo Street, not the Straight. Combo Street. Kanjani wakhali ke? Yabona ukuthi unamanga. Hayi angisho ukuthi mina inyembezi zamaspost. First, awunenyembezi umntana onjani ungena inyembezi? Yabona ukuthi unamanga. Okay, nyeza. Okay. Hayi, eCombo Street sham. Hayi. Athi ngibeke la iPhone yami ngoba eCombo Street bayatshontsha check. Okay. Ayo, akunamuntu mawuse la eCombo Street. Thola ama-iron nje, ipray. Hey. Back sikiri. Must iCombo Street iqala lapha. Bayitshontshe kanjani iphone yami? Hayibo, iCombo Street must iqala lapha. Bayitshontshe kanjani iphone yami? Hayibo sikole. La iCombo Street, la iCombo Street iqala lapha angazi ukuthi bayitshontshe kanjani iphone yami. Hayibo mfethu ufunani la ufuna uzongibonisa ukuthi ugqoka ijezi kanjani? Yini ne-competition la? Wena wasala. Yazi ukufuna yakho. Kalako. Uvala mesh. Okay, yaba. Vala mesh. Okay. Umuntu umshanye ngephansi. Yes. Oh. Hey. Yasana ngishaya ngephansi. Wena aphi usapha basithufikile. Mfethu sikhambeni manje. Mfethu uyazi ukuthi mfethu iPhone yami ilahlekile ntwana. Iyahlobani. Nawe ilahlekile. Yasho manje unteza beka phone phone yakho. Mfethu baba. Maybe something is wrong la. Silahlekela amafoni wethuna baba. Mina ngicela ukufona ngakunikeza. Uthola ukuthi awotexa la baba yakhanga la. Bayakhanga. Mfethu. Mina yami bekakhanga natalo aphiwe. Uthola ukuthi le plan lisuka uaphiwe leli plan. Utezo kangayo. Ngathi lisuka uaphiwe mina yini? Utezo kangayo. Okay. Utezo kangayo. Labantwana wachansile mafoni. Asibi mafoni. Wena sana kuthembwa. Besihle abantwana hayi wena sana. Phela aphiwe utala kithi asutala kimi baba. Wena sana. Ayinka. Hayi. Uyahlala enqeni. Wena okay. Okay mfethu asambe ke asambe.